sanibona bafethu ngiyathemba niyaphila. Nasi esinye scam la esisitholayo. Bafethu ngincese bafethu ukuthi mhlawumbe ngijike ngathi angiphosta ngisanenkinga yefoni yabo. Manje ifoni ngisuke ngisebenzisa ngisuke ngiyibolekile yabo for ukuthi ngishuthe bese ngiyafona. Yathi simfonele lo mkhulu utata Mntambaliso ngaye ngamfonela kwakuthi ngiba nenkinga futhi ukuthi ifoni yagcwala le foni esasikade sishutha ngayo. Simfonela. Manje wena ke manje usele kweHuber mina engifonela ufuna ngimfakelele imali. Hayi. Awuthi ngimfonele. Ubani utata Mntambaliso ya tata Mntambaliso nakho. Kehla kunjani mkhulu? Ngikhona kehla lami. Wamkhulu phela kwagcina kwenzeka inkinga ngale nkathi ngikade ngikufonela eqaleni cause yabona kwavele angazi noma imali yayireversela yona noma kwenzakalani ngoba baba imali ayisaphume la mase ngihambela lapha eCapitec lapho ebank. Ayisaphume ama-secretary bangibuza ukuthi baba akufuna kuntonja yini manje uzidalani. Ngiyabona kudala ngami baba mina lana abantu angiwathi ngala bafuna ukudala ngami yangizwa. Yebo kehla lami ngiyakuzwa mkhulu. Ngisacela senze lento mkhulu ngoba mina ngifuna ukuceba Nkosi yami. Sikhohle baba tshele ukuthi umuntu udinga uyazama imali 1250. Ubani 1250? Yebo noma umuntu udinga 10 million noma udinga lusolunjani yona le mali umuntu uyakwazi ukuzama imali yothenga kudla wala bafana ngisebenza ngawo kuthele ukuthi lo msebenzi ngisebenza ngedwa besebenza nabafana bafishane so umuntu udinga lusizo uyazama leyo mali bese usenze mina ngizama ukukhipha after that ngizama ukuthenga kudla lo bafana ngisebenza ngawo bese ngibuyile mina ngizofonela ke ukuqala umsebenzi wakho ande kuthele ukuthi uphumela account number yakho wena uthumanga account ukuthi uzala ngami ukuthi awudinga lusebenzi just uzala ngami kodwa ngiyafonela ifoni yakho iyaringa ufuna ukuyiphendula ke mahala phela kehla mahala mkhulu ngisacela ukuxolisa kehla lami khona sizokwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi kehla lami ngisacela ukukusendela manje imali ngoba vele bese siyifakile sokubizela nje inamba la ngoba vele bese siyifakile siyenze yawu nakuzana uNetbank. Yebo mkhulu vele sayifaka ngoNetbank. Sivele sifaka wona uba 1200 asifaka 1250 sifake 1200 so ufakile sokunika inamba manje baba mina ngithanda ukuthi ngizihamba lapha ebank ngizobuya futhi imali ayisaphume yabona isikhathini manje ade ngibone ukuthi lapho kusenga kudla bayavala lapho awuthi akusa ngithi manje abakavala naze ngisacela uyithathe mkhulu lezi inamba lezi ngizokubizela manje ngicela uyibhale phansi uzofonela uthi baba dale mali ngizama ukuyikhipha lapha noma ngizofuna account number yami kunakho baba awubizele lawa amanamba lawo. Okay kehla ngicela ubhale ke lapha ithi 456 2444 2444 yes 979 yeah kehla iphini ithi 2964 yes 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 kehla sacela uyinakho uhambe uyikhipha and then bese uyabuyela kumina nje manje ngifuna siqede lento phezulu amanamba mangaphi lawo inamba uthi mbuke 246 uthi mbuke 2 uthi ngifuna ukuyibala I'm sure kodwa fanele zibe uba u10 uthi mbuke 246 yazo 10 baba zu11 lana 246 yes I 54 456 456 yes 456 fanele zibe u10 234 yebo 979 979 yebo kehla yes
iphini ithi 2964 64 yebo 2964. yes kahle Okay. thokoza okay kahle akulungile ngicela uyikhipha ke mkhulu bese siyaqhubeka nomsebenzi ngiyabonga 456 yebo 234 yebo kahle 979. yes Iphini 2964. yebo kahle Baba ngiyaqoqa ungadlale ngami kuze lapha ngithola imali kude lapha ngiyapha khona. okay mkhulu okay kahle akhuleka mkhulu Kuze khona ngizofuna ukuthi ngiye manje lapha atenda ukudla kuqala ngibuya ngikufonele ukuthi imali ngikuthile noma ngikhipanga noma ayifumanga. okay mkhulu akunankinga ngicela ungifonele kahle lami ngiyabonga Okay. bafethu hayi ngeke lo mkhulu ngeke uyena manje yabo manje ufuna ukuba neshow okay bafethu siyabuya no part 2 cela niqhubeke bafethu ningifollow and like and share i-video siqhubeke siqwashisa abanye abantu okay bafethu enye into engiyenzayo bafethu yabo uma ufuna imoto ngisho ngathi ufuna yaphi imoto xhumana nami uma ufuna imoto ngiyenzelana lezo zinto imoto ngiyayidayisa ukuthi angifuni kumosheka inakhuzana i-content yethu yabo ukuthi manje sengizoposta imoto ngiposte yabo nalezi zinto ya kodwa izinto eziningi ya ngonenzela okay qhubani for what simlinde phone ngiyabonga bye bye